washo kwasekuqaleni ukuthi u-3000 angizowazi ngibheka abanye abashibhile yabo manje yena akashongo ukuthi yena Iyona-ke into obongibizele yona shuthi leyo la. wena shuthi uyadayisa Ubukade ungibizelani? Yini into ungibizela yona la? ekuseni ukwazi ukuthi ungisizile lapho olenza ngifuna ngiboshe mina ngiboshe into engekho wena usho ukuthi uyadayisa Yiphi into engekho uzoboshelwa yona? Uzange uzulale nami. Yini ndaba uzange endlini uzulale nami? Yini into ozoboshelwayo? Wavele kufanele ukuthi uboshwe. Yini into esho ukuthi ngozungikhokhela u-3000 mina usulalile nami? Yini into ngozungikhokhelele yona? u-3000 uyawazi usetshenzwa kanjani? Yazi ukuthini ke bhuta siyekeni lento le evani iphele lento lo ngihambe ngemaphoyiseni. Ayivani iphele angihambe ngemaphoyiseni ndiqeda amaphoyisa uma ukuthi usakafuna ukukhokha le mali. Angihambe nje ngemaphoyiseni. u-3000 imali ingawazi. Yini okade ungibizele yona lana? Ungibizele ukuthini lana? Yini ongibizele yona lana? Ngeke ngiboshe u-3000. Ungibizele leni ke lana? Ngibele ukuthi ungahambe usula icala lelo walivula. Ngeke ngize ngisule icala mina. Ngeke ngize ngisule icala ngani uvuma mase ngamanje ngivume ukuthi ngiyadayisa. Unocathi ngabe ngidela 3000. Cathi wena ngadela ubusuku bami ngihambe ngohlala nje esavele ebusuku bonke. Uyakwazi kona la ovakashe khona. Usakhumbula la usakhumbula ufike khona. Kephi? Ngibabingelele-ke abathandi nabalandeli abakhulu boMzansi Podcast. Oqalayo ukungena kuleli page uMzansi Podcast lo usiza abantu ezinkingeni. Bafowethu la ngihleli nensizwa la. Insizwa isibhalelile ngodaba layo lokucayi kakhulu bafowethu futhi lo daba luyaphuthuma ngendlela lokucayi ngayo ngoba udaba omzima kakhulu bafowethu kodwa ngithanda kube yimina ke ulichaza kahle udaba ngcono uchaza umnini walo. Ngizocela nje ubingelele ababukeli nabathandi boMzansi Podcast ubatshele igama nesibongo bese siyaqala udaba lakho bafowethu. Ngibingelele ababukeli beMzansi Broadcast. Ngibhalile lekhaya ngisimo sokuthi mengifuna usizo. La usizo lami beliphuthuma ngenye indlela engangazi. Igama nesibongo baphile. Igama ngosibonelo ngwazi. Sibonele Zulu. Ukubhaleleni kwami mengifuna ngicela bangiphe usizo. Mayelana nenkinga engibhekene nayo. Inkinga le ngibhekene nayo ike yaqala lapha ngikade ngivakashele ngala edolobheni. Le edolobheni engisekulona awuyila eThekwini. So ngithola intombazane ke labo mfowethu. Untombazane ngimthole. Sorry. Ngiyaqosa ungena ema-TV. Okay. Ngicela ukubachazela ababukeli uvakasha indlelane edolobheni. Usho uba ukade uyophuza uyokwenzani. Uchaze nje kahle. Yeah. Ngisho ukuthi ke ngikade ngihamba ngesimo somsebenzi esaseThekwini. Ngisho ukuthi ngidlule endaweni ethizeni lapho yokucisha ukoma. Yeah. Futhi ngithole untombazane lo angisikhohlisane ngendlela elight yokuthi angakwazi ukuthi ahambe nami sibuyele ngale la ngihlala ngakhona. Sishelane ngendlela ekahle ukuthi angakwazi futhi sigibele naye futhi untombazane. Sibuya khona lapho eThekwini hayi siqhubekeke kamnandi sigibele itekisi kamnandi asikhokhe kamnandi sidlule ezitolo sithenge sikhombise nje ukuthi sihamba naye sibuya naye njengoba ngifike ngingamthatha yena lapha la so ngimfice khona. Futhi ngithe ngihamba naye untombazane akaze akhombise olubi kumina futhi noma akhombise okunzima mhlawumbe engingabhekana nabo ngakusasa. Mhlawumbe uyanqaba umuntu wesifazane ongumkhombisa ukuthi labo bayathandana babona ngisho umuntu odlulayo. Untombazane ayikamnandi sincenge size sifinyelele ukuthi sifike ekhayeni. Mesifike ekhayeni futhi umuntu wakhona akhombise njengomuntu wesifazane abahlezi benza ngenjwayelo ahloniphe enze yonke into. Umuntu wesifazane umfowethu silale kamnandi njengenjwayelo njengoba kusuke kulala abantu bathandanayo. Kamnandi nje futhi ngendlela angambona khona ukuthi umuntu wesifazane ongenankinga. Kuba ngathi ngisebenzisa ijazi ila wanqaba khona ukuthi hayi angimthembi. Mase ngimtshela mina ukuthi ake ngikwazi ukumthemba umuntu wesifazane engiqala ukumbona kanje. Wathi yona ilonhlobo. Ngisimo sokuthi nami ngumuntu wesilisa ngase ngivele ngisengifisa ukuthi ngifike lapha ngifuna ukufika khona. Ngamvumela umuntu wesifazane ukuthi enze ngendlela yakhe. Uthe emenza ngendlela yakhe hayi kusenza kamnandi ukwazi wafinyelela ekseni. Ila umfowethu wacela khona imali ukuthi ahambe ayi ekhayeni labo. Hayi vele mina useyakwazi ekhayeni lami. Yena ekhayeni lakhe angikwazi. Ngombuzo.
uSema sesihambile usehambile ucela imali ekuseni ucela imali yokugoduka njengenjwayelo nje hayi ngimnikeze kamnandi hayi mhlampe emalini hayi ucela nje ukugibela mhlampe kwaba imalini or mhlambe nje mfowethu uma ngithi ngiyakhumbula lesa sikhathi mhlawumbe kwaku-60 rand ngoba wayefuna ukuthi nje afinyelela egayeni la afuna ukuya khona ngiyakuzwa phana futhi ney'namba sinikene kamnandi naye yabo sekuyaba mhlampe around 10 uma 11 ekade ihambile ekuseni sengizwa ngekholo ukuthi hhayi sephuma kodokotela sephuma yonke indawo uma ngingafuni nemali engango-3000 uyangibona uyabona wemfowethu lapho anginalo ngisho isenti imali kade ekuyona ekade nginayo uyena oyaziyo uyibonile ekuseni ngenkathi ehamba ukuthi imali kade nginayo ngesimo sokuthi uThema efika womfowethu laphayana ekhayeni wabona isimo sasekhaya ukuthi simi kanjani ukuthi lento uma eyifuna ngeke angayitholi uThema sehambile womfowethu wenza le wakwenzayo-ke wasengithembisa ngokuthi uma ngingafuni nalo 3000 uzohamba emaphoyiseni ayongibona uyabona kuyimanje nje kuseningapheli usuku lanamhlanje ngingacacisanga ukuthi ngempela uhamba kanjani ngoba yena usenabo ubufakazi obuningi ukuthi namlale naye futhi anginako ukuthi ngiyivikele ngalokho ukuthi ingakho ngingathatha leli thuba ukuthi angibhalele nini abafowethu ukuthi nikwazi ukungilekelela leli simo engibhekene naso. Yazi bafo lolu daba lakho ubona lisukumele phezulu ngisho ofisi emumva ngoba liyadabukisa mfethu nayindlela olichaza ngayo ngiyalizwa mina mfethu ngiyalizwa imake ngekhathi nisuke eThekwini naseniphuzile vele Bafo ngivela ngimfica khona bomnandini yonke into ayifunayo ngiyayikhipha nje ephaketheni kamnandi njengomuntu umuntu oyisebenzelayo oyisebenzelayo umuntu oyiholelayo vele yabona ukuthi uyayiqemela ngiyayiqemela but ngiyambona umuntu wesifazane nami ngiyitshela ukuthi siyakhuluma nje into ekahle kanti umuntu uyazi ukuthi ubhekeni ngale ngemuva kumina. Ayi mfethu liyazwakala udaba lakho-ke mfowethu njengomzansi podcast-ke mfowethu silizwile udaba lakho salusukumela phezulu sazama ukumthola lo sisi akubanga-ke lula ngengiqamba amanga kodwa-ke ngabanga lula sikwazile ukuthi hayi abaphathi bami nebandla lonke lamthola simphethe ukhona la ngaphandle sombiza futhi naye-ke ngifuna ukulindele kuyena akalindele ukuthi ubizwe kuwena kuba akazi ngeke ngiqambele amanga indlela athathwe ngayo nje icanjeliwe naye singalindela noma yini indlela azosiphendula ngayo ngoba akazi ukuthi ubizwe nini ubizwe ubani uthe angithi uselivulile icala Usho ngokusho kwakhe nje ukuthi awulivelile icala ukusho kwakho ukuthi ulivule kodwa akukho sakubonile akukho ngisakubonile lokukhombisayo ukuthi nje usengalalwa namhlanje usengeke liphele namhlanje ungawulethanga u-3000 ngizobe sengibona ngoba yena senawo bonke ubufakazi anabo ngokuthi ngimlalele naye ngoba ngokusho kwakhe usebuya ngisho kodokotela futhi nje bonke ubufakazi anabo mina ngiyabazi ubufakazi ukuthi kade kunjani ngayizona ngoba phela ngiyakhumbula ukuthi nama izinto eziningi ngasisebenzisanga ngiyakuzwa bhuti ingakho ngithi mina ngikusumela phezulu ukuthi angisizakala ngoba manje uzokwazi ukuthi awini ngoba manje kusebenzekile lokho kwenzekile kuyena kodwa wena unabo abantwana hayi baba ukhona umntwana oyedwa ngaphandle yabo nje ungaze ngempela uluze uyohlala ejele uhlule ungasakwazi ukondla ingane yakho ingakho ngimthemba sokume ngizwe ukuthi mhlawumbe ngakwazi wasebiza nge-3000 manje usho into yamanje asanginingi ngisho isikhathi esithize ukuthi ngikwazi phela nami ukuthi ngiyimele ngoba phela ngangena phela angiholi ngosuku ekho umuntu onginikeza 3000 ngosuku ukade konje uthe awukwazi kubo besuku iyona into enhle mhlawumbe kuba abantu abanjani abantu abanjani angimazi ukuthi uphila kanjani lakhe ligcwele hayi bathandi nabalandeli abakhulu bomzansi podcast cabanga ukuthi nizwile isitori sikabhuti-ke siyaphuthuma kakhulu ngoba sikhuluma la ngosuku into eyenzeka manje lephuthuma impela kodwa kusisizamile-ke bandla ukumthola noma ngabangalula ngaleyo ndlela simthole kodwa simtholile ukhona la ngaphandle ngizocela nje silinde ngicele ubhuti la besebenzisana nabo ukuthi bangicelele yena ngaphandle akwazi ukungena ngaphakathi ningabaleki ngiphinde ngibingeleleke kubathandi nabalandeli bomzansi podcast bafowethu nje kade ngithembisile ukuthi singabaleki ngoba sicela usisi asijoyine kulolu daba lethu la usefikile usisi la sisi sawubona Yebo sawubona bhuti.
Yebo. Sisi mina ekhama ngumZwandile ngwamsana Sibongo. Ngiqhamuka ngaphansi koMzansi podcast. Yebo sibona la sifikile la sihamba nobhuti la. Cabanga ukuthi ubhuti uyamazi. Yebo ngiyamazi ubhuti. No. Ngicela kusibingelele sisi. Isitshele igama neSibongo. Sanibona ngiyanibingelela nonke balandeli. Igama lami nguNokwanda ngwamaphumulo. Njengoba ngize la ngithi ngifuna ukuzwa ukuthi ubhuti kahle kahle ungibizele ukuthi ngizothini la. Hayi siyabonga. Ngiyabonga sisi ukuthi hayi uready ukuthi ulindele ukuthi ubhuti uzothi. Bhuti ngaze ngiqale ngikhuluma inkulumo wrong. Uyena usisi besikhuluma ngayo. Awuyena impela sisanguwena impela mfowethu ngimbona ngisho ngicashile ukuthi uyena impela. Ngiyabonga. Hayi ngicela uliqala udaba nje uliqale nje okade usitshela nje nami sesisekhona uyikhulumele mfowethu. Usangikhumbula kodwa. Ayikho nalento engase ngikhulume nawe konje mengibona ngathi Cha. ngoba into oyenza kumina ibuhlungu ayikho ngikhulume nawe mina ayikho into engizoyikhuluma nawe ngazi ukuthi ungibizele ukuthi Hayi, sakhuluma nje manje uyakhala. yini into ongibizele yona vele nani Ile uzoyazi. yiphi Mina ngakwenzani mina kodwa? Ngisacela ungitshene bhuti ukuthi yini into ongibizele yona la ngoba uyazi into oyenza kumina into ebuhlungu kanje ulale nami uthathe i-advantage ukuthi ngiphuzile ulale nami ngikubophile manje icala semaphoyiseni ayikho into engisazoyikhuluma nawe amaphoyisa into azoxazulula yonke lento le ayikho into engizoyikhuluma nawe mina njengamanje bhuti ayikho. Lokho kuyiqiniso kangakanani ukhumbula ukuthi wena wahamba nemali yami imali oyifunela koyeyani ongasho ngani ekseni uhamba wena ngizokwenze njalo ukuthi ngidlengulile uthathe i-advantage ukuthi ngiphuzile uhambe nami uye endlini ngiphapha kwakhona ekseni sengihamba kwangenza u-60 usulale nami ungasaphuzile-ke ongasho ngani-ke lokho ukuthi ngempela ngilale nawe ngungemvume waphela ngithi wahamba ekseni wena usukahle wafika uphuzile angethi wavele wazi nje vele usulale nami ngingaphaphama embhedeni engasagqokile uma usungitshoza ulalanga nami wangasho ngani ekseni ngangizosho ukuthini ngokwakumele wena ekseni kwangiyenza u-60 ngikodwa ngo-60 mina wafuna kunikeza ulale nami ngale kwejazi wafuna 3000 ongenza isima ayikho into ongibizele yona mina ayikho into ongibizele yona yini ngempela into ongibizele yona nani ungibizela ukuthi ngizobuka amakhamera ungisanganene 3000 into oyifunayo ayikho into into oyifunayo ezosiza kule nto la amaphoyisa bese ngilivulile icala ngiyakubopha ayikho into engizoyikhuluma nawe mina angifuni ngisho ukumbuka angifuni ngisho ukumbuka uyanginyanyisa ngazi ngizokhuluma naye. Kwenzakala wemfowethu yabona le ntombazana lo kube ekseni ufuna ukuyifuna ngibapha ufuna iye police station ekseni nginikeza u-60 ihambe naso u-60 wami emaphoyiseni uyosho u-60 uthi ngini u-60 futhi uthathe i-advantage ukuthi ngithatha ngiphuzile ngangiphuzile ayikho into engangisayikhumbula isikhathi ngiyavuka ekseni endlini yakhe angigqokile kuyakhombisa umuntu ukuthi walala nami ngale kwesivumelwano sakhe ukuthi-ke ngingaki yombopha ngisakanginikeza u-3000 ukuze ngiyangize ngangisakanginikeza u-3000 ukuze ngeke ngize ngikwazi ukuyombopha nami ngigculiseke ngidlule chaza kahle ngiyakazala nami ngale kwekhondom ngingahlangani naye elale nami ngangeke ngize ngivume leyo nto angisanganela lona. Sisi wami ngiyabonga yazi ngibongani kuwena neqiniso yawusevele welamulo sisi ukuthi manje into ayifuna ba hayi ukuthi imali into ayifuna uyachaza usisi wakutshela imabhodi musukuba ngolaka wakutshela usisi wathi u-60 muncane wase yakufonela wakutshela wathi ucela u-3000 angithi uyamuzwa manje ngasho njalo bhuti ngathi ngicela u-3000 ukuze ngingeke ngize ngikwazi ukumbopha ngale emva kwalokho yena umuntu osengibhampela ukuthi angizelo sengilivulile vele already icala ayikho into esazoyibika la sengilivulile vele icala kodwa ngeke uzumbophe mangase akunike lo 3000 angisawufuni kwawona lo 3000 angisawufuni kwawona ngiyambopha bhuti ngiyambopha ngoba kumele ngabe uyena umuntu owehlisa umoya kunalokho yena umuntu ophakamayo yini vele into angibizele yona kufanele ukuthi wangirepa phela kufanele nokuthi wangirepa ngeke ukuthi alale nami usuku bonke engasebenzise ngisho ikhondom emva kwalokho esengizokunikeza u-60 u-60 ngikwenza u-60 mina ngangizokwenza u-60 ngimbophile amaphoyisa into azosiza lento amaphoyisa into azosiza lento uyanginyanyisa futhi angifuni ngisho hayi bhuti ake silamleni lento ngoba ngempela kuzokonakala la okay asenzeni kanje sisi
icala usulivulile ngilivulile icala. noma ubuwenze mhlawumbe athuke ukuze akwazi ukuthi akunike Icala imali. ngilivulile ngisangasula icala mawukuthi uyavumelana nalento engishoyo kuyena. Yazi kwenzakalani la? Angisebenzi. Ima bhuti. Utheni kumina? Uthe wena walala naye angithi Bafo. naye naniphuzile Yebo. ningathandani. Injalo baba. Ehhe. Umbuzo usesandana nenami. Umbuzele baba. Ningathandani umbuzo. ngesifo. Kaze Pho sasingathandani manje saficana awuyifuna ematshwala endlini naye. Wayifunani endlini yami? Wangithatha ubhuti alvateni sho sokuthi ngidakiwe ngavuma sahamba saya endlini yakhe. Into engidina kakhulu ulala kanjani nami ngidakiwe nangale kwe-protection. Emva kalokho ekuseni mase ngihamba kasangibribe Yazi number wena 200 ayifuni ke nophathi, Christi. ngo- Uzonginikeza 60 rand. Ungijwayela kabi ngakho ngimbophile. Uyazi bafo wena wathi Ngijwayela akayifuni. nje kabi. Wena wathi akayifuni. Bafo angicabanga ukuthi angithi nje usibizile la usibizele ukuthi usizakale. Angithi wena ukhale ngokuthi uyaboshwa. Umuntu wesifazane. Angithi ukhale ngokuthi uyaboshwa bafo. Angithi ukhale ngokuthi uyaboshwa wena. Injalo. Ehhe. Sizama ukuthi silungise leyo nto ukuthi ungaboshwa. Kodwa. Siswami. Umfowethu nangu uyakhala uthi uyambopha. Nawe uyavuma ukuthi icala usolivulile. Kodwa futhi icala ungalisula uma ungathola u-3000. Bhuti. Ngiyakuthanda. Izolo lo Bhuti. bafo. Bhuti. Kulungile ngekusasisa manje. Sesibalekela indaba ejele manje angithi. Angithi siyilungisa la ngoba nawe uyalibona iphutha la ukuthi wawuphuzile nawe angithi. Uyakuzwela lokuthi wengeyakwenza naye lokho engaphuzi naniphuze nobabili. So wena ufuna ukuthi akugeze inhliziyo ukuthi awuyazi ukuthi wangirobha sidakiwe. Ukhalela ukuthi futhi wathi ekurobha kwakhe akafakanga neprotection. Manje uthi lo wena ukurojwa kwakho ku-3000. Webafo ngisacela ukubuza kwabafo mfowethu. Kuwena mfowethu njengoba uzongisiza. Njengoba mina mfowethu ngisebenza kanzima kanje. Uyazi ngihola malini njengoba efuna lo 3000. Angihlangani nokuhola kwakho. Uyazi Angihlangani nokuhola kwakho. Angihlangani nokuhola kwakho. Kuyimanje uyazi mhlawumbe mina hlasipe kuyimanje nginesifo engasazi. Ngikade ngingenasifo. Angumbuzo wathini kumina ngaze ungifonela. Ngathini? Ukhohlile. Angisiwakhumbula ukuthi sunabo bonke ubufakazi wena ukuthi unengikrephile. Nginabo ngangisho Awuya esibhedlela mina. ngisibhedlela. Ngaya esibhedlela. Manje wothola ngemtholampilo ukuthi kwakuthiwani? Kwathiwani? Incwadi uyayithini? Ngayithola incwadi emtholampilo. Bathi u-right noma awukho right. Kwathiwa ngathi kodwa kwabonakala ukuthi ngirephile bangineza inqola ukuthi ngabe kuyovula icala ngikubophile nje wena. Uye wezivinjela uyakhona kubophile. Kodwa-ke nangekhala ngesimo somsebenzi uthi bandla engathi la isebenza khona akuhambi kahle. Mhlawumbe la ku-3000 engathi ikukhulu kakhulu. Sinda kakhulu. Ngeke kuze kwazi ukwehla Sinda kakhulu, 3000. sinda Ngeke kakhulu. kwazi ukwehla. Ngalo kwalokho akavumeki ukuthi ahambe wezivini. Wavela icala selilobiwe phansi. Ayikho enye indlela. Ayi umfowethu into mhlawumbe engasiza njengoba ngo-3000 usinda kakhulu. Kodwa ekutheni ungakwazi ngoba phela yonke into zami izongcono manje wabethi yena namhlanje ufune ngilale khona ngibaliwe njengabanye. Angithi sizama ukuzolungisa yona leyo nto bhuti ukuthi Iyona into ebuye ingidini kakhulu leyo nto ukuthi angikwazi ukuthi ngumisa kakhulu umoya. Ngoba kuzobe ngathi manje sekuphinde edamacala kula washo yangekho. Ngoba umuntu wesifazane unamanga wafuna umuntu wesifazane. Wahamba esedlile kumina ekseni. Ukuthi awukazi awulalanga nami suswena. Wahamba edlile kumina ekseni ejabulile usuthi rand with a smile. 60 rand with a smile ehamba nje. Kangizenzisa ukhona umuntu wesifazane angajabulele usalaye nomuntu amnyazi 60 rand. Kangizenzisa. Hey bo. Ngicela umbuzo ukuthi yiphi manje mhlawumbe engakwazi ukuthi mhlawumbe kodwa ngenyanga. wayethengile utshwala ngekhansuwa. Uyazi. Sihleli khona bhuti sa rice. Yena wayethengile yena. Awuthengani? Uyena bakuthengile wena wangibiza laba behleli khona ngase ngaphuza uthola baba laba behleli khona. Suka nahamba naye. Sasuka sahamba naye. Wawungadakwa kakhulu kodwa uhamba naye. Kangiphuzile kona okunye Wawungadakwa kakhulu. okunye ngikukhumbula okunye ngiyakukhumbula. Into ekhumbula 3000. 3000 vele ngiyawudinga. Ngeke nje ngize ngilale nawe mina ngalo kwe-procession. Ekugcineni ekusema songinya 60 rand ngikwenze 60 rand. Kwenzeni u60 rand? Yabona bafu ube ngenikwazi ukube nginibizanga umfowethu mhlawumbe wena umbizi ngabe ngiyamqhumisa ngempama manje. Ngeke ngabe ukwenza manje lokho kumele ngabe ukwenza kuyimanje. Ngoboshwa futhi okwesibili. Ngeke kuze kwazi ke lokho. Kodwa uyabona kuma wenza lokho kuthutha kusalungile ukuthi sithi sizama ukulungisa Kuhambe bamba abantu la kuphuzwa khona. Uyayiveza. Ngicela ngisize bafowethu ngoba manje lokho akushoyo kube ngathi mina ngihlukumeza abantu besimama.
Kodwa-ke lalela-ke ukuze nawe bhuti ungakwazi mhlawumbe ukuthi uzulimale nasetohweni lakho ube ney'nkinga. Angithi uyamuzwa usesuyasho ukuthi ucela u-3,000. Wena sesingaqhamuka ne-solution ukuthi angakhokheleka kanjani, ahambe usisi avuke ayosula icala. Imali yakhe ungamkhokhela kanjani? Hayi mfowethu, mina ngeke mfowethu ngikwazi ukuthi ngiyikhokhe leyo mali ngoba umuntu wesifazane lo akaze akashongo ukuthi uyangidayisela mina ngenkathi efika kumina. Wakwazi ukuthi sisuke endaweni ekude kakhulu saze safika ekhaya waze akashongo ukuthi uyangidayisela mina. Ukube washo kwasekuqaleni ukuthi u-3,000 angizokwazi ngibheka abanye abashibhile. Yabo manje yena akashongo ukuthi yena uyangidayisela. Iyona-ke into obungibizele yona shuthi leyo la. Wena shuthi uyadayisa. Ubukade ungibizelani? Yini into ade ungibizela yona la? Ekuseni ukwazi ukuthi ungisizile lapho olenza ngifuna ngiboshe mina ngiboshela into engekho wena awushongo ukuthi uyadayisa. Yiphi into engekho ozoboshelwa yona? Uzange uzulale nami wena. Yini indaba ozange enjani uzulale nami? Yini into ozoboshelwa yona? Wavele fanele ukuthi uboshwe. Yini into esho ukuthi ngawuze ngikhokhele u-3,000 mina usulalile nami? Yini into singawuze ungikhokhelele yona? U-3,000 uyawazi usetshenzwa kanjani? Uyawazi Yazi ukuthini-ke bhuta siyekeni lento le evane iphele lento lo ngihambe ngemaphoyiseni. Ayivane iphele angihambe ngemaphoyiseni ndiqeda amaphoyisa mawukuthi usakafuna ukukhokha le mali. Angihambe nje ngizokwazi mina u-3,000 imali yini okade ungibizele yona lana? Ungibizele ukuthini lana? Yini ongibizele yona lana? ngeke ngiboshwe u-3,000. Ungibizeleleni-ke lana? Ngibele ukuthi ungahambe usula icala lelo walivula. Ngeke ngize ngisule icala mina. Ngeke ngize ngisule icala ngani uvuma ngamanje ngivume ukuthi ngiyadayisa. Wena ucathi ngabe 3,000. Cathi wena ngadela ubusuku bami ngihambe ngiyohlala nje esavele ebusuku bonke. Uyakwazi kona la ovakashe Uhambe nami wena khona. for free man. Unganikeza ilutho. Usakhumbula la usakhumbula ufike khona. Kephi? La ufika khona ngiphuma nawe lapha ngisuka Uzothini khona. mengitshotsa indawo engisebenzela kuyona le? Hayi, wawuzudayisa ngempela lo muntu. Uzothini mengitshotsa indawo engisebenzela kuyona-ke yona lo ngibuza kuyona uthi ngisakukhumbula yini? Iyona into eyinkinga leyo ngoba wena usebenza ngifuna amandla ami. Wena ucathi ungaba into yamahhala nje. Ungasho ngalo siqaleni. Ungasho ngalo siqaleni. Uzojabula bo wena. Cha ungasho ngalo Hayi sohlangana siqaleni. Cha ungasho ngalo sohlangana siqaleni. enkantolo nawe. La sohlangana khona. Senkantolo. Mina nje bhuti engakusho nje kuyena ukuthi sohlangana enkantolo. Akukho kunye ngisengakukhuluma naye. Sekukuyena ukuthi uthini. Mina mfowethu ngingazama ngawo wonke amandla ukuthi ngingayi lapho kwasenkantolo. Into eyinkinga kakhulu nengane encane mfowethu. Isangilindile le ngane encane. Lokho ngilindwe ingane encane nje ngeke ngikwazi ukuthi ngiyeke leli torho engilenzayo ngenxa le ntombazane ngendlela ayisho ngayo. Yabo le ntombazane la ayisho ngolutho kumina siyadayisa. Manje sengisenkingeni ngifuna ngiphelelwe itorho manje mina. Kwamina-ke nginey'ngane ey'ncane nomndeni wami ekumele engiwusapothayo ngale mali. Angikondli ngawe. Angikondli ngawe. Ukhuluma iqiniso sengikutshelile nje ukuthi indlela engisebenza ngayo leyo ngiyayidinga nami leyo mali. Shuthi bangakanani ukuthi baqedile ngeke kahlangani nawe lokho ukuthi bangakanani. Ngamanje ngidela ubusuku bami ngiyokhamisa nje 7 man. Ayikho leyo. Bafuna ngisacela ungisize nje mina wabafa ngifuna ukuphanyela umoya kuyona lenyanga abantu besifazane. Bafuna bangibize nini sacela ningisize bafuthi ngingakwazi ukuthi ngilale nami ngibaliwe njengabanye. Ngoba le ntombazane lento ayishoyo ifuna yona lo 3,000 awukho kuyo. Akukho vele okunye wona nje. Yes. Kodwa ubona ukuthi ngathi akukho fair lokho ukuthi ubhuti fanele aze akhiphe u-3,000 imali engaka kanti wena uyazi ukuthi mhlambe iyona ndlela osebenza ngayo njengobusho ukuthi uphilisa umndeni ngale ndlela osebenza ngayo. Kodwa-ke manje ubhuti wayengazi phela ukuthi wena mhlambe fanele aze akhiphe imali engaka. Awuboni ukuthi akukho fair kuyena kanjani? Mina ngangitshela ukuthi uyazi. Ngangitshela ukuthi uyazi ngoba vele ujwayele ukufika lapha ephuma emsebenzini. Uhlezi engifica lapha. Ngangitshela ukuthi uyazi mhlawumbe usindlela engisebenza ngayo leyo. Webafo ngiyaxolisa bafuna ungene ngadevini. Njengoba ngikutshelile mfowethu ukuthi ngicela ningisize ukuthi ngithule lo muntu. Lo muntu lo angangiqala ngisho ukumbona la. Yabona ngiqala kodwa yena uthi uhleze ngibona iqamba mama. Futhi uyena ohleze ngibona mina ngingamboni. Yabona iyona into ebeyiphutha le. Mina ngazi mina. Kodwa vele ujwayele ukudlula khona. Awukudlula phela endaweni engijele ngizula. Futhi uqinisile ngoba phela uthi ukakubona. Uyena Futhi yena wena uku-sport sakhe. ngibona ngaleso sikhathi ngingazi. Hayi limala ndoda. Hayi sis kodwa-ke mhlambe-ke ukuthi sithole-ke mhlambe isolution-ke ukulungisa le nkinga-ke ukuzwelana naye-ke ubhuti ngoba phela u-3,000 angithi uthi uyawufuna. Mhlambe-ke ekuwutholeni kwakhona-ke yiphi mhlambe indlela mfethu obona ukuthi ingangcono ukuthi mhlambe sikukhokhele ngayo indlela esingakhokhela ngayo mhlambe kancane kancane ngoba nawe uyakhala abantu uthi 3,000
ube wayazi ukuthi hey kubiza kangaka la wayengeke angene kunamanga Hayi bhuti mfowethu ngeke ngingene ngempela, ngeke ngingene mfethu impela. wayengeke. Angeke nje. Ikona bhuti ukuthi vele akaqali useke vele wangithenga khona shuthi ngoba Hayi ukuthi bo, ngaze hayi bo, ngavuma ukuthi hayi bo. ngiye endlini Awu, shuthi wengangibona ebusweni ngoba akaqali Uya- hayi bo, qaleni wangikhokheni ngiyaxakeka manje u-3000 yini akukhokhela 3000 wakhipha malini phela 400 u-400 ebusuku ebusuku. washa wahamba. Yebo. Oh, manje wena bese ku-3000 kwabe sekuyi-take away. Wami sekuyi-take away sengize ngabe ngaya kubo. Oh, kanti yena ubesephinda game 2 Yebo. akawuboni. Akasangiboni mina ngiyambona ngoba vele indlela engisebenza ngayo. Sisi ngiyabonga. Hayi bafu. Ami bafu yabona ngathi singathini ngomfowethu. Mina ngiyoba ngitshela ukuthi ngiqala ngisho ukuyibona ngeke ngiqambela wena manje uzongisiza. Kodwa ngokweqiniso ke wena lapha endaweni Hayi endaweni. wawungaqali kodwa Endaweni. ujwayele Ngijwayele ukufika. ebusuku. Angijwayele ukuyifikela le ngidlule. Sengisholo khona endaweni bhuti mhlawumbe awungizwanga. Ngithi mina endaweni angithi ujwayele bhuti. Angijwayele. Ufike khona futhi wenze lokho owukwenze kuyena. Kunjalo. Ngiyabonga bhuti. Nasebusuku ubufika. Ami ngifike. Eh, Kodwa mina njengoba ngazi u-3000 baba. uyasho ukuthi awukhipha ngo-300 u-3000 wakhipha 400 uyalikhumbula usuku wakhipha ngo-400 wena-ke Hayi bafu sekuningi bafu ngiyadlula sekuningi. ubakhokho 400 Ngiyadlula. ubakhokho 400. Sekuningi. Ngiyabonga mfowethu ngiyabonga. Manje ngiyangithuswa ile price ayishoyo nje. Oyisuku yabaphezulu Hayi kakhulu. Wena uma ubheka mhlawumbe i-take away yalapha-ke wawu-expect uzingaba hayi yimalini. ngiyexoxa nje kuba naye ngaxoxa naye Nani ngayikhulumanga kodwa ukuthi singayikhulumanga futhi niyadayiselana Kwangathi kwangathi niyashilana nje sengathi siyashilana kumnandi. utholile nje intombi. Kodwa-ke singenza kanjani-ke ukuthi-ke bhuti akhokheleke usisi akhona amandla mhlampe-ke. Hayi njengamanje bafo ngeke ngiqamba amanga bafo njengoba azi nje ayithathile nje ile agcina ihambe nayo le agcina ihambe nayo lo 60 rand angazi ngisebenze phela bafo njengoba kade nje ayishilo nje ukuthi ngeke ngikwazi ukulalela namhlanje angazi ngeke ngisho emsebenzini ngilinde khona ukuthi phela ngingafici amaphoyisa le emsebenzini ngathi ake ngingayi emsebenzini angifice ngisekhaya ukuze ngizame lo 2000 awushoyo. Hayi futhi kube ucabangile Kwaphela ngempela nje nokuthintwa ngisho itoho podcast itoho ngoba wena lizophela ngiqala ubhekele itoho ney'ngane hayi ayikhalela indoda kodwa uzoyikhipha kodwa imali ukuthi kancane kancane bengakwazi ukungengezelela sisi cela ukuthi ngithathe njalo ama-prices akudala yabo lo 400 mhlampe ngenyanga nje ngiyamuzwa ngoba phela angijwayele ukufika ngenyanga uthi hayi bandla ngayibuyisa yona imali kodwa-ke bese nibuyela kuleya price oyaziyo ngithi uyazi i-price ya first time u-400 mhlampe kuba u-444 azaqede ngoba nala torho zakho apha nakatohoza into esile uyamvumela ngoba useyawehlisa umoya ungababamba o-4 ngenyanga. Hawu hayi siyabonga sisi. Hayi sisi ngicabanga ukuthi mina hayi sesicedile ngawe sekhona mhlampe usathanda ukusho bhuti kuyena sisi. hayi usisi nje bafuna kuningi kakhulu mina singafuna ukusho Hayi ungakusho bese. hayi ngifuna ukuthi ujabule sisi ngicela ukuthi uphinde nje ungaphinde nje ngisho ngibona nje lapha endaweni ngicela ubhekelene nje ungaphinde nje ubhekane nami utshele nalabo nje uhlezi uhleli nabo ngoba ngisho abangani bakho bayakwazi indlela engisebenza ngayo wenze shona ukuthi awusondeli nje eduze kwami futhi wenze sure ukuthi ngikubona ngikubona phela uma sengidlile amankombe ngibuye ngingaboni yabo ngibuye ngingaboni wenze sure ukuthi uyayiveza wena hayi ngiveze kanjani ngaliphi Mina mina ngisuke ngisebenza la kanjani ngisuke ngisebenza lapha mina ngisuke ngingazile ukuzoganga ngisuke ngiyosebenza uyabheka lesithanda wenze sure ukuthi uyangazi ngibheke ini ngiyasebenza wana manje ngisasebenza mina ngiyasebenza umsebenzi wami lo ngisuke ngiwenza ukuthi wena noma ubani ongitholayo anginankinga nalokho mina imali into engisebenza kulungileke uzosuka lapha Sisi angithi uthe simile endaweni yamaphoyisa manje isizolungiswa yithini imali uzokunika ubhuti u-400 ngenyanga kithi. Hayi hayi bhuti angahamba shona angalinga bheke ngala ngemuva futhi enze sure ngisho ngifica le ukuthi asondele ngisho eduze kwami. Sisi siyabonga kakhulu Somzansi podcast ngokusihlonipha siyabonga kakhulu ube nosuku oluhle siyabonga. ngiyabonga Yeah sizamadoda. Hey weba hey weba Hayi ke hey weba lunzima udaba lakho. So ngalithatha nje silihleke bafowethu lo daba olenzeke la kuwena mfowethu ngicabanga ukuthi lufundisa namanye amadoda ukuthi bafowethu asibhekeni bafowethu
Yabona nje wena le daba lakho uthe uma ulichaza ngaluzwa mzabe uyazicishe wagaxela. Cishe Yabona wagaxela. kube ngile emsebenzini abangilungisanga. Ubefona lo muntu. Ubeleke efonini, Ufuna eshofuna 3,000. 3,000. Ngiyofuna. Manje ngizosala ngihlanganise nengani buka funa. Yabiza bafa. Ubize kakhulu webafa manje ngeke ngese ngibheke nje ubize kakhulu. Angicona angithola usizo. Mfethu. Ayonze ukuhlakani kakhulu mfethu uthinta uMzansi podcast. Hayi uyazi mase kufika yasemasandeni esuke izolamula mfethu. Ngibonga. Mfethu sibonga kakhulu mfethu siyabonga mfethu uzocela usisi umlungiseleke ngempela njengesivumelwano 400 bucks ngenyanga. Angizinyanga ushosho nje bafa. Ngoba ngicabanga ukuthi udaba lethu wena ungathini-ke mfethu ukuyibongela kubathandi nabalandeli abakhulu boMzansi podcast. Ngithi angiphakamisa ukubonga kakhulu. Abona kungathiwa umthwalo wehlile emahlombe sekukhulunywa ngento ethi ayibe kanje. Ngibonga kuwona uMzansi podcast lo ukuthi ufike uthukumele ngale ndlela engayazi udaba lami ukuthi ufike qathatha ekutheni ukwazi uzongisiza. Ngempela ingane bezolala ngingadliwe. Ngingeve kumina kuphela engizondla nakhona ingane ezincane zezengizalayo. Kodwa ke ngibonge kakhulu kuMzansi podcast ekutheni usukumele kakhulu udaba lami. Ngicela ukuthi uqhubeke nakwabanye ubasize njengoba uhlalizowenza nakwabanye. Siyabonga kakhulu. Hayi bathandi nabalandeli boMzansi podcast. Cabanga ukuthi sizwile isitori sikaBhoti nosisi la. Siyajabula-ke nokuthi ayisiphethe ngendlela okuyiyona nemoya yehla kwakuhle kwaboniswana naye kwabonwa ngasolinye kuyajabulisa lokho. Bafowethu cela singakhohlwa-ke bafowethu ukhomenta si-like besa-subscribe. uMzansi podcast lo eyasemasanini isathi khulu.